khona iphathi ebalekile mfethu engicela usisize kuyo because I know ukuthi umandla kuyo le phathi yama opportunities mfethu nokuthi intwana mhlambe khona I mean we've discussed this book in the group Economics you know yeah so ngiyakubona ukuthi usukoma property useyintweni eziningi ehlukahlukene mhlambe mfethu take us through that nokuthi iziphi mhlambe izinto ezimsebenze edelelekile that mhlambe if singavula amehlo we can change ama industries but uthola ukuthi asinakile you know ngicabanga ukuthi ibalekile naleyo yeah mfethu Thulani sure mina mfethu awulise into ebalekile kulento eyibuzayo ukuthi mfethu ayikho mfethu into engayenza imali yeah I think that's a starting point esibalekile as long as you strategic kulento yenzayo iyayenza imali I think enye yezi zinamba futhi ezinkulu eshathina intwana zethu noma iyouth yakithi ingoba khona izinto esithi mesizibuka sibone engathi aziyenzi imali yeah I'll make an example mina I work with abantu bangaphandle laba nama tech shop yabo yeah so sisebenza nabo mhlawumbe ngibasiza ngokubafuthela because I'm a certified pest control uthola ukuthi lama out idlela ibusiness model yawo ngiyangibona ukuthi abantu abaningi bala South Africa ngeke bakwazi ukuyimela yabo ama conditions abasebenza ngaphansi kwawo noma bela phambi kwethu kodwa if you dig deep ubuke into abazenzayo ngale uyabotha I know mfethu thina umqondo wethu asitrainile enough ukuthi we can simele lezi zinto we'll make an example lamajita futhi ayenza uthola ukuthi anomuntu ohlala esitolo full time yeah ulala la uthola icontent ihlukaniswe kabili mhlambi ulala la uhlala la usuke ekhaya uzosebenza la lamajita on daily basis avula 5 or 6 avala 8 or 9 every day holiday noma yini uyabo so ngifuna ukuthi ngaleyo nto angiba praise mfethu angisho ukuthi ba right yeah ngoba kubanawo amaphutha abo kodwa ngifuna ukuthi thina into ethi ngayi-adopta i-mindset sure I think thina i-youth yethu mfethu inkinga enkulu i-mindset ukhuluma ngento ezidelelekile webhayo into ongayithatha kancane lokushini khona example engijwayele ukuyenza mina mesikhuluma ngalezi zinto ngithi mina mfethu ngoba ngisanda ukubenchmarka ngento ezicommon into yaziwayo ukuthi hayi na into ukuthi we talk about taxes bafethu into ayikho umuntu ongayazi wahlala lokushini yeah i-tax mfethu wonke ama-tax njengamanje uthola i-tax eshaya imali mhlawumbe isha 1.5 ngosuku i-tax eshaya imali kodwa manje mhlawumbe asha ngisho 600 a day ama-tax right kodwa umbuzo engikubuza ukuthi wakwambona nisomatekisi ohluphekayo I'm asking anyone hleli laba mfethu singabuzana ukhona umuntu emaziyo ukuthi taxi owner sithi hayi lo mjidayo uthole kanzima ayi mina akekho ngimazi mhlawumbe khona nimazi yabo so ngifuna ukuthi mfethu u600 a day on daily basis uyakuphilisa sure kuphi la ngiyakhona bese khona ama-out ashaya umshini lokushini ngaye ngawabiza yabo ahlele eduze kwami ngaye ngayibiza into ngathi intwana zami nenza malini ngosuku zangitshela into ngathi hayi on a bad day senza bona 600 on a good day we are making 1.2 to 1.5 every day wow. And I said to them guys uyazi ukuthi uhola ngaphezulu kwathisha but thinking ayini mindset I'm not angiqondile nje lokuyisho no sir understand but I'm trying to say ukuthi mina ngibenchmarka ngothisha ngoba ngibona i-achievement e-achieve othisha othisha yikho into abashoda ngabo afethe lokushini ngasho ukuthi banequality sibeyise kodwa othisha banemizi banengane efunda endaweni e-right baphila impilo e-right so umjida katshani uyakwazi ukuthi abe seduze nothisha that's powerful yebo into ngisho so it's just that ukuthi umuntu uthe phatha imali every day akazi uphatha malini akayicheck imali uziphatha malini going back to la majita zolo ngibenchmark ngawo noma zolo ngwa-quote lama out mfethu uthola ukuthi anama tuck shop right kodwa ubuhlakani bawo yazi bukephi umuntu akabi ne-tuck shop eyodwa uthola ukuthi mina menginama tuck shop mhlawumbe nginama tuck shop awu-10 isinkwa ngithenga ngo-19 rand yes mase ngisidayisa ngo-20 rand kodwa ngenza sure ukuthi lezi zinkwa zami a-day mhlawumbe ngidayisa izinkwa mhlawumbe eziwu-600 so ngesinkwa sengiyawushaya u-600 rand yabo so that's a mindset thina I think we need to understand the business side of things and I think thina into esishayile mfethu engasiza ngayo into noma into engiyicela ukuthi ziyibheke ukuthi ibhizinisi asibona ubumnandi because thina we look at business as i-double cap we've been sold the business as ukuthi mhlawumbe stairs beautiful we've been sold the business as ukuthi yabo ukuba right ube nento enkulu no ibusiness li lifestyle ibusiness li into mhlawumbe ozoqala ngayo ikhulise mhlawumbe i-reward yabo mhlawumbe omkhulu ebusiness ukureward chances abantu abaningi abana business most of them abalahlekelwe imali eziningi kodwa bakwazile ukuphila into enhle ngebusiness ukuthi likunikeze freedom I remember besikhuluma la nabafowethu bexoxa sekukhulisa umuntu umfowethu ekhuluma deveza ukuthi kunabafowethu othola ukuthi ba ama executive noma baseduze ama executive fanele bahlengishe ihlala lingahlekisi ukuze bakwazi ukuthi ba retain ama positions abo when you have a business mfethu awunayo leyo nkinga
yabo uphila impilo yakho and usole freedom. Kade ngibuka enye video my brother video ethi lo mfowethu into ebalekile ngebusiness ukuthi noma into ebalekile ngabantu kufanele usheshe uphume ekusebenzeni uqale ibhizinisi ngoba umuntu okwazi ukondla uyangakwazi futhi ukulambisa. That is powerful. So ukhiye bafethu thina njengabantu abalaba ama South Africans. Fanele si understand because thina into esiyenzayo ngazi ngeke ngasho mina into engiyibona esontweni. Ngisesontweni mina ngihlele esontweni bafethu. Into yami ngisengumuntu wasesontweni. So esontweni mfethu kuze mfethu ukuthandaza abantu bazibacishe befuna uyiwisa phansi. Bavuka umoya bethandelelana imisebenzi. Uyahadli ufike esontweni abantu bethandazela ini ama business. Uhadli akujwayelekile. Kodwa eqinisweni bafethu i-business is one thing that will set you free. Yabo even mentally mfethu akufani. Sure. Mina la ngihlala khona bafethu ngihlala eMgababa. EMgababa bahle babake baye ngakhona khona umama abadayisa emgaqweni. Labo mama badayisa ini okotapeya nomango kanjalo kanjalo. Labo mama on Sunday afternoon after 5 basuke bekhona abanye babo. Sometimes libelinesa basuke bekhona. Umbuzo nanku ukube bebesebenzile umuntu bebezowenza njani? No. So mina ngikhuluma nge-liberation efika nani nokuzisebenza. Ukuthi the time usuqala uyisebenza umqondo wakho awufani nomuntu osebenzayo. So that's why it's important ukuthi abantu besebenza. Hayi ukuthi bayisebenza. Hayi ukuthi uma ngabe usuyisebenza usuzoba umuntu ose-rich sometime. Kodwa thola into ongayenza zikhona futhi ziningi. Akufuna ukuyimention. Ikhona into ongayenza engadala ukuthi ukwazi ukuthi uphumelele la ukhona. Enye into mina bafethu ngikholela kuyona ukuthi iqala la ukhona. Uqale ngento ephambi kwakho. Thina into esiyenzayo isikhathi esiningi sifuna ama opportunities akude. Mahle nawo. Yabo. Kodwa sometimes kubukhulu ukufinyelela kuona. That's powerful. So yini esingayenza la sihleli khona? This why ngithi mina when it comes to property mina mfethu ngishaya endaweni zethu. Uke kusuka umuntu ekade rent endaweni enamagama athi hayi mfethu ngizorenta kuwena. Hayi mfethu angixhawuli. Iservice yami abantu lento ngisho on camera abantu mfethu abarenta kumina. Iservice yami mfethu iperfect. Wow. Because I make sure ukuthi mfethu ngiyavuka ngo12 umuntu inkinga ngiyilungisa. That's beautiful. Yabo. So ngizama ukuthi bafethu thina into efanele siyibambe in terms of business ukuthi asibi abantu ababheka amathuba khona. Akhona amathuba mfethu. Kodwa thina sivala umqondo ngoba sikholwa ukuthi sifuna ukuqashwa. Khona lento eyadi trend ukuthi eSouth African unemployment ayiyona lento eshiwona. Yeah. Kodwa inkinga esinayo thina ukuthi uma ngabe mfowethu sidayiselana la asisho ukuthi siyasebenza. It's a mindset esinayo. Kube ngathi hayi mfethu mina ngisaphansi. No uyasphansi. Lento yenza ufuna ukushangewa kwemali ku-add profits noma ku-add ama margins uphume profits lokusebenza. That's powerful. Wow. So we need to do these things. We need to usishintsha mindset yethu njengentwana elokushini. Yabo. Okugcina mfethu ngifuna ukuvala ngako mina bafethu ekuyinkolelo yami. Mfethu lento yokuphila mfethu within your means. Ukwe wathasha base mfethu Thulani endabeni yokuphelela umsebenzi neni what do you do bafethu ngesikhathi lisaphumile ilanga ibe umuntu mfethu oqoqayo umthunzi angazi ukuthi ubanjwa kanjani musu kuba umuntu othi ngoba lisakhanya basocabanga ukuthi ngeke kuze kusho so imistake enye mfethu sabantu sihlangene sabantu abamnyama ukuthi thina mfethu siqhamuka kule position usasingenako so okuncane kunako sivele sikuvithize so yenye inkinga esinazo uthola ukuthi manje ukuthi mase kufika ikhathi enzima awunayo into safety net awukwazi bese ukusebenza 5 years mfethu or 10 years ungabi na emergency fund kwenzeka kanjani mfethu it doesn't make sense emergency fund it doesn't mean ukuthi you earning a lot it means ukuthi okay if I'm earning 15,000 at least 2,000 angubele eceleni yabo so ile ngqondo fanele siyazi nakhona mfethu yini sinayo interest ukuthi mhlawumbe 2,000 mengubeke back value uya depreciate but yini engayifaka kona uappreciate noma ikancane accumulate leyo value yabo so lezi inkulumo asinazo thina we don't talk about money saphu yabo yes imali mfethu iyafika kwi highest level webhasi sikhuluma ngeimali enkulu kodwa mina msaying because vele lokushini mfethu imali ekhona le mali encane how do you make sure ukuthi le mali encane mfethu siyisebenza right because engasisebenzi right mfethu kuyatshengisa ikhona into esingayi-achieve awukwazi kuba khona ama-mall bafethu lokushini kuba imali ayikho yabo so mfethu lento ngizoyigoqa kakhulu yabo ngenza ibe nje broad ngoba angifuni ukuthi ngibe specific mfethu thina sinako kodwa indlela esikusebenzisa ngakho and iy'ntwana zethu uma siyikhulisa abafana mina mfethu ngeke ngibone ngathi amantombazana anakiwe yabo sengisho ngokahulumeni so thina njengabantu besilisa sine obligations sinaka abafana so into noma siyikhulisa asiyibuki sivula amehlo ukuthi akukhona amathuba ngicela ukuyibamba laba mfethu that's mandlaful mfethu mhlawumbe uku-edda leli point khona iphathi engifascinateile kule ncwadi i-Casinomics khona le phathi eshawa uye lo mjeto obhala incwadi uveza ukuthi wayekhuluma ne-CEO yase Capitec yabo etshena ukuthi labo mama basemgwaqeni
bashaya u30,000 plus a month, you know. So lo mjita waseyayiphikisa le nto wayibabaza ukuthi hayibo are you saying ukuthi umuntu oyi branch manager yami Capitec uhola ngaphansi komama udayisa amagwinya lento le. So hey, that's quite big in fact. Thank you so much for sharing that. Can I add one thing nje Leon? Yeah. Yeah, sure. So ukuthi ngikhubuze ngithi mina mfethu I worked ngaqala ukusebenza nganguchef yabo, so this was my passion intwaneni bami yabo. So ngahamba around up to a level whereby ngase ngumphathi yabo leyo nto. It's a very young age mfethu, it's a very young age. So njengoba ngumphathi nje then ngase ngagcina ngingene ka retail yabo, ngangiqale emahotela kodwa ngahamba ngaze ngafika retail ngafika sengizophatha khona. Then mengiphethe ka retail kube khona abafana mfethu babefika le store, befika labafana labo befike bezothenga ama Russian. This was 1995-94 yabo, ngi-uncle. Then mfethu labafana befika bahlezi bethenga ama Russian, befika bathenge baphumele rank badayise baphinde babuye bangene. Sure. Baphinde bathenge bangene mase ngiyababiza ngithi bafethu wasandla yabo, isa insure mfethu ngishamalini mfethu ngosuku, hayi bangichazele bangi break it down imali yabo, babe break it down imali yabo, ngibona ukuthi le store ayekho umuntu esimholela imali ngangeyabo. Yo. Babedayisa ama Russian labafana at those days. So I can attest lento eshiwoyo uyilokhuzana umbhalo walencwadi ukuthi yebo kunjalo, ukuthi thina umsebenzi esingowenza outside the formal work so uthatha kancane. Yo.